600 abantu abakhononda ngokugqoza kwamanzi ahlanzekile KwaZulu-Natal. Uphenyo lwekhomishana yamalungelo abantu luthola ukuthi omasipala abayishumi abajutshwe ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi uyabehlula umsebenzi wabo. Inkinga esitholayo siyikhomishana ukuthi ukunakekelwa kwamanzi kanye nokubhekelelwa kwezimali ekumele zinakekele amanzi kuphethwe budedengu abantu ekumele baziphathe izinto. Ikhomishana ithi iphinde yathola ukuthi ukuswela amanzi kushiyana nangobulili. Ilungelo lamanzi liphucwe abantu besifazane kakhulu kunabantu besilisa kanye nabantwana. Phakathi kweyincomo zombiko kunxonxa nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukuba ungenelele ukulekelela omasipala abadinga usizo. Uma kukhona izimo lapho omasipala bengasawalethi amanzi, abasebenzise amandla abo abawanikwe umthetho ekutheni bangenelele komasipala abangabaniki abantu amanzi. Ngale kwalokho ikhomishana ithi omasipala behlula ukuhlinzeka abantu ngamanzi ahlanzekile kumele bafakwe ngaphansi kweso lomlawuli.